yini umsebenzi wamakinati nakho ngiyakubamba mshawo yini umsebenzi wamakinati obusha amakinati nawo umshini wawo na umshini wawo ya yabo mozoshaya le mpahla le sure ezofika umama ayakutshela uma ngeenyawo inqi imali benemiliyoni imama mongalishaya ngenqawe ya 4000 mama correct ngoba manje lezo ya 4000 hayi sekuyasikwa iphiko njalo kaza sakucela vele ubhuxu awumele ucele phela yirape le uyazi na ukuthi ngiyamthanda cha uyazi naye vele ukuthi ngiyamthanda mfethu asikize sethi uchaza mfethu ngichaza ilento ukuthi manje ushela undende umuntu wena ethanda ubheke mama ya mfethu apha mama abalo bedonsisa mfethu ngabo small laba yabo bona nje mfethu bashawa simple baba Chupa mbhekwe nanda wane iqalile egqelaza ebafethu if was approaching nganomzulu please be tapped in ibuke ebafethu and sanchazela ukuthi amakinati enzani and why futhi lo bethanda ubhebe mama ebafethu kuningi please be ibani tapped in and ungakhohlwa to like and subscribe and share and comment kwenze konke sankava betting subscribe yakho hayi bona salwa ubona wena hayi nami uzoba step father awakhe bafunga step father already kade ngaba step father into engaqani le bafu kube step father into emnandi baba yini ethanda ngobhebe mama yini ethanda ngobhebe mama wachaza mina endlini nje niyazi ukuthi okay kuyohlatshwana Clearly umjola ungithandi yazi. wena ethanda ngobhebe mama ya mfethu apha mama abalo bedonsisa mfethu ngabo small laba yabo bona nje mfethu bashawa simple baba simple hawu baba kama mfengeni wale bedonsisa beyena le bayazi wenziwa sure phezikali namakinati mfosando namakinati saboteng nawo umshini wawo namshini wawo ya yabo mozoshaya le mpahla le uma ngeenyawo inqi hayi indawo ususuza hayi mina la mbosanduku lo tshela experience phela yakho ngabhale thing tshela experience ya ngathinde ya le shandesi ngisebenzise kakhulu mina mfethu ya bengisebenzisa nje umama mayizofika nje ngisi nje cha ngithenga noma amaphakethe amabili yabo 2 ya akulungi abhekise phezulu hayi ngiyatshela lapho elande uqala eba how many minutes ha ebafu kanyiwe i-hour push i-hour angani sekume yini umsebenzi wamakinati nakho ngiyakubamba mshawo yini umsebenzi wamakinati obusha amakinati mfethu nami ngazi ukuthi ayashaya nje mfethu yabona yasho le ndoda dithi zawushaya i-amudla amakinati shayi kwi sex wena yini ongayisho ngalokho mfethu sokwamanje nje mfethu bafu ukusasazi phela ngendlela efanayo kodwa mina ngokwami ngicabanga ngishaya ibites mina ngoba ngiyibhemele yabona ngishayela ibites inaqedile ya amashele bafu uhayi wena bafu cha bafu angakabhemi mfethu kodwa manje kancane yangihayi kancane hayi ngalendlela ecanga ukuthi ngihaye ngayo okhweni avele kwabanye abafezi abathanda okhweni iyabasiza ke le shandesi le yabo ake basho bathi hayi la hayi umvusanduku mina angazi ke mina mfethu prefer really not to speak. ngoba mina vele akhona akekho kumele ikhona imama ngikaze ngizibamba ngenqawo ngenqawo one time ikhali futhi ungaba nemali benemiliyoni imama mongalishaya ngenqawe ya 4000 mama correct ngoba manje lezo ya 4000 ulenzele finish imama nje first mfethu nese nje mama ulitotose nje totose ngoba manje lasukela mina ngathi ngalithanda manje sela imama manje senginake into zami sengila yabo angisala susaba ngisho nokuthinta emsendlini sengisaba ngisho ukucela mama we kaza sakucela vele ubhuxu awumele ucele phela yirape le irape warife ukuthi vele uthi ibhuxo lathi uyazike lento yenzayo omunye la asukuma aquqe ikhwama zakhe akani mina phela ungenza iyoyo mina ngiyoyo so manje uyayigwema lento nje endlazulu eGPV hayi phela le bafu inhluthu ngcono nje mama ayibona ucele nje isayibona face oh my god hayi
Okambuleka. Hayi. Sekuyasika ifiko njalo. Kanje inkonzo ayigonge legame. Mama. Kosaza. Hayi, yabona nje na. Hayi. Ngathi ngeke lentokazi Snake, ngathi ngeke lentokazi. Inkinga bafo ngisole ngisho amazwi okukhuluma, ngisole ngisho amazwi okuyishela. Ngishela. Hey, kosaza. Futhi yona ungatshela ukuthi uyayithanda. Obvious. Umuntu ayezama ukuthola uthando Nayi yezwa obvious lo mama. Kosazana, ubuke phela ngala. Buka ke sana. Kosazana, ubuke ngala. Hayi phela umama ya. Mama ungathini ngalo bhuti lo something. What you can say about this bhuti? Yambo ogqoka white yakuthanda. What you can say about the bhuti? Hey mama, say something. Lut. Ngazocabanga. Usazocabanga? Usazocabanga. Okay. Subscribe khona uzobona okay Luthini masecabangeni. Sinikeza 24 hours mama. Okay. 24 hours bese usazocabanga mama. Now you show something sweet here uzazocabanga ebecabanga. Yabo? You show something sweet phela now. Bafo. Mama nami ngizocabanga kahle ke. Vele ngiyeze ngokucabanga vele. Usushelile usazocabanga. Ucabanga kanjani ungakasheli intozi? Kanjani la uzocabanga? Uyazi mama. Ngase Ngiyacabanga kanjani nangasho ngiyene ukuthi vele uyazi na ukuthi ngiyamthanda. Cha uyazi naye vele ukuthi ngiyamthanda mfethu. Asikize sethi uchaza. Mfethu ngichaza ilento ukuthi manje ushela undende umuntu osekuthanda wena usaqala phansi samchazela. Nebahodi le. Nebahodi. Angichaza la. Uyitshele kanjani mfowethu? Igcwele kodwa manje still igcwele ngakwenza manje sizayitshela. Wezalo. Hey baba. Nebahodi le makhelwane wakhe yabo. Their neighbors. Uyazozala ukuthi hayi lengani yamazwi uyazi vele naye ukuthi vele ubafu uncanyile. Time sense mfethu ngiyibona ngiyamama. Isho bafihamba ngo-trunk ekseni bafu ekhaya. Mama. Correct. Okay, sure, to like and subscribe.